uJesu Kristu iNkosi. uJesu Kristu iNkosi. Ngiyabingelela labazalwane ngegama leNkosi yethu uJesu Kristu. Amen. Ngixoleleke iphimbo lami alikakalungi kahle hle. Ngihlale ngikhwehlele. Nginala amakhaza lawa. Sazi-ke ngoba ngoFebruary kungenzeka futhi siphindele khona. February ke bathi uWes ubanda kakhulu kodwa ke ngiyamthemba uNkulunkulu. Amen. Njengoba sigcinile nje kulokho okudlule bathi cishe into le eyayigcina ukwenzeka maybe ngaphezulu kweminyaka ewu-20 edlule, so into ejwayelekile ukuthi yenzeke ngesikhathi yenzeke ngaso. Angithemba ukuthi mhlawumbe uma kuthi phoqa ukuthi umuntu abe khona ngoFebruary mhlawumbe kuzoba ngcono. Ngicela ke sibheke incwadi ivangeli ngokaMateyu isahluko sesihlanu. Sibheke indima yesithathu. Matthew chapter 5 verse number 3. Matthew chapter 5 verse number 3. uJesu Kristu iNkosi. uJesu Kristu iNkosi. Ungathi abazalwane phela bayalazi iBhayibheli ungathi sebetholile abaningi nesibona konke. Ngiyangithokozisa lokho sesikhathi ngiyitshela ukuthi kufanele ngilinde. Kodwa hayi ngathi angilindanga lokho. Amen. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu. Ake ngifundele isihloko sakhona kuthiwa intshumayelo yasentabeni. Kuthiwa babusisiwe abampofu emoyeni ngokuba umbuso wezulu ungowabo. Babusisiwe abampofu emoyeni ngokuba umbuso wezulu ungowabo. Blessed are the poor in spirit, for the kingdom of heaven is theirs. Basho kanjalo abasentshonalanga. Ngizocela sivala amehlo sikhulekele izwi. Baba Thixo, siyabonga ngamazwi akho. Wakhulumile lamazwi ngoba usithanda. Wakhulumile lamazwi ukusifundisa. Alotshwa encwadini yakho engcwele ukuze Nkosi bonke ababiziweyo bawezwe. Nakulesi sikhathi Nkosi siyakhuleka ukuthi nalapho silizwa izwi lakho singazenzi ikhuni inhliziyo zethu. Siyakhuleka Nkosi ukuthi usivule izindlebe zikamoya. Siyazi Nkosi ukuthi abaFarisi kaningi bebakanye nawe ethempelini noma esinagogeni, kodwa nokho abawuqondanga umbuso wezulu. Nathi Nkosi uma ungakhulumi nathi ube phakathi kwethu singaba khona kule ndawo kodwa kufana nokudlala. Ufane nomuntu othela amanzi phezulu komhlane wedade. Kodwa Nkosi emakhosi sicela ukuthi uthele wakho ingcwele ngamazwi akho. Nangamazwi akho Nkosi usilungisise, usiphilise, usingcwelise. Sicela ngegama elihle leNkosi uJesu Kristu umsindisi wethu. Amen. Jesu Kristu Nkosi. Sengathi Nkosi ngabo sifunda kwamazwi. Lake sifunda ngendaba yesibusiso ukuthi babusisiwe abampofu emoyeni. Into ke makuthiwa iyisibusiso kuyinto osuke uyithole ungayisebenzelanga.
kuyinto oyithola ngomusa. Umuntu othola lo musa ukuthi abe mpofu emoyeni, lowo muntu lowo ithi iNkosi uJesu ubusisekile. Amen. Mhlambe ake sibheke kuqala ukuba mpofu ukuthi kuyini. Ugogo lokhu ukhulumile ke la ngokuba mpofu ukuthi ukhule empofu. Ngiyakholwa ukuthi abaningi bethu bakhule bempofu, nami futhi ngikhule ngimpofu. Ma umpofu usuke uswele, usuke ungazi ukuthi uzohlanganisa ini nani ukuze ukwazi ukuphila ngalolo suku noma ngosuku olulandelayo. Kusho ukuthi impilo yobumpofu impilo yokuhlupheka usuku nosuku, uzibuza ukuthi kambe namhlanje ngizolala ngidlile, kambe kusasa ngizophila kanjani, ngizoba yini kusasa, izoba yini impilo yami. Umuntu ompofu ke lo. And ubumpofu buke bamehlelo Abraham. Uthe esezweni abizelwe kulona eKhenani, la esuswe khona ezweni laseYuri lamakhaledi, ehlotsheni zakhe wawubekwa eKhenani, yamfikela khona indlala. Mayimfikela indlala wazithola esesimeni sokuthi ake hambe aye ezweni lamaFilisti ukuze ayothiba indlala. Kwesinye isikhathi indlala iyakususa endaweni yakho, iyakususa lapho kade ukhona, uyofuna noma uye endaweni lapho uzothola khona indlela yokuphila. Umuntu ompofu ke emoyeni ubusisiwe ngoba uzokwenza ngaleyo ndlela. Uzothi mayebona ukuthi la engikhona ngimpofu and angikutholi lokhu kudla engikudingayo ukuze ngiphile, ngoba umuntu mayempofu inkinga yakhe kusuke kuyisisu. Kodwa ngesinona isisu kuphela, siyazi ukuthi ukudla sithola ama-nutrients kuko. Siyazi ukuthi njengoba ngimile nje into esebenzile ukuthi ngikwazi ukuthola amandla ukuma ukudla. Ulala nje kungenxa yokudla, ukuthi udlile wawusuthola amandla. Ukuthi kwenzakalani ngaphakathi emzimbeni wakho ukuze uthole amandla awazi, awunandaba nalokho. Into yaziyo wena kuphela ukuthi uma ngidlile ngizothola amandla. Amen. Manje umuntu ompofu ukhathazeka ngalokho ukuthi kumele ngithole into engizolala ngidlile namhlanje. Umuntu onezinto eziningi njengale ndoda iNkosi uJesu eyenza umfanekiso wakhe noma ekhulume ngaye ukuthi isithathe ingqolobane zayo, yathi senginakho konke, zisebenzile iminyaka eminingi, angisaswele lutho, thokoza mphefumulo wami. uNkulunkulu wathi sukela, awazi ukuthi umphefumulo wakho ngiyawubiza namhlanje, ngoba lo muntu ubengekho mpofu emoyeni, ubecebile ngokwasezweni, kodwa emoyeni nakhona futhi ubezibona ecebile. Wakhohlwa ukuthi uyadinga ukudla komphefumulo. Ethi iNkosi uJesu akusona sodwa isinkwa esimphilisayo umuntu. Umuntu uphila nangawo wonke amazwi aphuma emlonyeni kaJehova. Kusho ukuthi umuntu ompofu emoyeni uzohamba eyofuna wonke amazwi aphuma emlonyeni kaJehova. Umpofu ke lo muntu emoyeni. Kodwa mayengekho mpofu emoyeni uzokwenza umathanda, kuzoba lula nje ukuthi umuntu ahambe endleleni engathandazanga. Kuzoba lula nje ukuthi umuntu avuke engalifundanga nakulifunda iBhayibheli azihambele nje, ngoba lo muntu ucebile emoyeni, akasiboni isidingo sokukhathazeka. Ayikhathaze ngokuthi maye kimi uma lishone namhlanje ngingatholanga ukudla komphefumulo. And uNkulunkulu nguNkulunkulu nesikhwele. Bahambe ehlane wenza ngamabomu uNkulunkulu ukuthi ayibafikele indlala, ukuze bafunde ukuthi umntwana kaNkulunkulu udinga ukuthi abe mpofu emoyeni, akhale kuNkulunkulu. Le ndlala yayibafikela ukuze bakhumbule uNkulunkulu. Le ndlala yayibafikela ukuze bafune ubuso bukaNkulunkulu.
maye bafikela lendlala bakhala kuNkulunkulu. Inkinga yabo iyodwa ukuthi njalo mabekhala babeni banokukhuleka. Kanti simbonga uNkulunkulu ngezimo zonke. Masicela kuNkulunkulu sicela ngokubonga ukuze sithole isibusiso. Kodwa ukuthi siye kuNkulunkulu siyofuna lokho esikudingayo, sibe sikudinga ngempela kodwa futhi sikufuna ngokukhomplayina kunesiqalekiso. Ukuthi nje ngithi ngiya kuNkulunkulu kodwa ngiya ngenhliziyo nangengqondo yokukhomplayina, ngamanye amazwi ngiyodimanda. Ngesikhathi bebecomplaina laba bantu, bebedimanda kungazi ukuthi manje bona they feel entitled ukuthi babe nalezi zinto. Kanti akukho okuhle esideserve kuNkulunkulu. We are not entitled to anything from God. God does not owe us anything. Asikwazi ukufika kuNkulunkulu ngoba sixakwe izimo bese siyomdimana. Yikho sifundiswa ukucela kuyena ngokubonga, ukukhombisa khona ukuthi siyacela, siyabonga ngoba siyakholwa, ngoba akukho kumthokozisa uNkulunkulu ngaphandle kokukholwa. Angeke ubonge uNkulunkulu ngakholwa. Kumele ukuthi ukholwe ngoba uNkulunkulu ngumvuzi walabo abakholwayo, labo abeza kuye ngokumetheka. Kunezibonelo ke engifisa ukuthi sikhulume ngazo zomuntu ompofu emoyeni. Ukuthi simbona kanjani umuntu ompofu emoyeni, wenza kanjani, lithini iBhayibheli ngobumpofu emoyeni? Ngoba la izwi likaNkulunkulu silithola selithi nje babusisiwe abampofu emoyeni ngokuba umbuso wezulu ungowabo. Ngamanye amazwi njengoba umpofu nje umuntu uyafunisisa ngoba umpofu. Lokhu kufunisisa kwakhe, noma ngiqale la ngakafike ezibonelweni, isuka phi le ndaba? iNkosi zisho lamazwi. Uma uqala lapha kuverse 1, babehlezi nje kunesixuku kugcwele abantu. Emva kwalokho iNkosi uJesu iyasuka ekhuphukela entabeni. Lithi izwi likaNkulunkulu abafundi bakhe bamlandela. Alisho ukuthi isixuku samlandela, kodwa abafundi bakhe bamlandela. Amazwi okuqala phuma eNkosini uJesu sesentabeni, sebefike bamlandele, bafike entabeni beyolalela uJesu. iNkosi uJesu ngicabanga ukuthi uyayibona ukuthi bamlandela nje ngoba bampofu emoyeni. Ngoba njengoba bekhuphukela entabeni nje akukho kudla lapha. Ayikho into emnandi ebebeyilandela lapha entabeni ngaphandle kokuthi bebeyofuna amazwi kaJesu. Umuntu ompofu ke lo. Ngamanye amazwi iNkosi uJesu bethi nibusisiwe njengoba nila. Amen. Ngoba nikhombisa ukuthi nilambele amazwi aphuma emlonyeni kaJehova. Nimpofu nifuna uNkulunkulu. Uma beningekho mpofu benizosala lapha nesixuku. Amen. Kuthiwa ke abampofu bayacela. Phuzu lokuqala lelo ukuthi umpofu nje umuntu simbona ngokucela. Ngiyakhumbula nami ngikhule ngimpofu empela ekhaya, kaningi besiya komakhelwane siyocela. Besiyocela ngoba simpofu. Uma besinezinto zonke ezanele, hayi besingesiye komakhelwane. Amen. Besizohlala nje sidlela ukudla kwethu sinathezeke, ofikayo ukuba siyamupha, mayizocela siyamupha, uba simupha simuphi. Kodwa uma besingekho mpofu besingesicela. Uma ubungekho mpofu ubungeke ucele kuNkulunkulu. Ucela nje ngoba inkinga yakho ukuthi umpofu. Mateyu 7 verse 7. Kuthiwa celani khona nizaphiwa, funani khona nizakufumana, nqonqothani khona nizakuvulelwa. Ngokuba yilona lo ocelayo uyamukeliswa, nofunayo uyafumana, nonqonqothayo uzakuvulelwa. uJesu Kristu iNkosi. Uyabona ke indlela yomuntu ompofu. Okokuqala la lento ekhulunywa iNkosi usesentabeni njalo. Usakhuluma nabafundi bakhe njalo. Usaqhubeka uyayigcizelela indaba ukuthi ke qhubekani nalendlela yobuphofu bwenu emoyeni. Qhubekani nalendlela yokungifuna, indlela efanele ngifuna ngayo kumele licele. 1, nifune. Yezwa ke umuntu ompofu lo uyafuna kwesinye isikhathi ungafika kulo makhelwane uzocela athi anginakho. Uthi uyakulona athi anginakho.
umuntu mayecela ucela usuke engenakho ethembile ukuthi nokho angathola kusuke elindele isipho into angayisebenzelanga into ayenzile kuphela nje ukuzithoba ngoba nakho ucela lokho kukuzithoba kukuzehlisa kukukhombisa kulocela kuyona ukuthi awulutho wena ucela ke lokho kusho ukuthi umuntu ompofu uyazithoba umuntu ompofu uyazehlisa ngoba uyacela uyazazi akayilutho ucela nje ngoba akanakho ufisa ukuba nakho ufuna ukuba nakho kodwa uma bengabe bephakeme bengakaceli bezothi hayi ngamaningi kunoma ngiye kusibanibani ngoba bakhona abantu abanjalo ukuthi kunoma ngabe ngiyosithoba kusibanibani hayi ngcono ngife buka nje vele usibanibani uphakeme vele angangenzelani usibanibani kodwa umuntu ompofu emoyeni uyazithoba uyacela uyafuna ompofu emoyeni njengoba sishilo ukuthi uyafuna enye izinto ayifunayo ufuna ubuso bukaNkulunkulu ompofu ke emoyeni lo muntu ufuna ubuso bukaNkulunkulu mhlambe ke ngoba lesi sibonelo kuzoba indabende kodwa uzosibhekela wena ngesikhathi sakho incwadi ngokukaJohane isahluko 20 uqale nje lapha kuverse 1 uziyofika lapha kuverse number 18 ungadlula mangakuthanda uzoyithola indaba la ekaMaria Magdalene uMaria Magdalene ubempofu emoyeni sizothola la ngizoke ngizama ukuthi ngiyichaze kancane indaba ukuthi kungani ngithi ubempofu emoyeni uMaria Magdalene okuyisona seyibonelo zakhe zokuthi ubempofu okokuqala ake sibheke kuqala isizathu sokuthi uMaria Magdalene lo aza abempofu ngalendlela emoyeni kudalwa yini cela sibheke uLuka 8 verse 3 kuthiwa lapha noma asiqale ku verse 2 nabesifazane abathile ababephulukisiwe noma ababephulukiswe kubo omoya ababi nasezifweni uMaria obizwa ngokuthi uMagdalena okwakuphume kuye amadimoni ayisikhombisa noma sifunde verse 2 kuphela kuthiwa nabesifazane abathile ababephulukiswe kubo omoya ababi nasezifweni uMaria obizwa ngokuthi uMagdalena okwakuphume kuye amadimoni ayisikhombisa nanzi indaba laba abesifazane babehambisana noJesu noma behamba neNkosi uJesu kulaba ababehambisana neNkosi uJesu kwakukhona nabesifazane okwakuphume kubo omoya abangcolile bamlandela nje ngoba bayayazi imisebenzi yeNkosi uJesu bamlandela nje ngoba bayazi ukuthi iNkosi uJesu ibenzeleni bamlandela nje bayazi ukuthi bakhululiwe bamlandela nje bayazi ukuthi bebeboshwe eqaleni ngoba bebengakahlangani neNkosi uJesu bamlandela nje ngoba bayazi ukuthi uma bengasoke bahlukane neNkosi uJesu lezi zinto ebeziphume kubona zingaphinde zibuyele kubona futhi bamlandela nje ngoba bayazi ukuthi lemimoya nalezi zifo okuphume kubona ngeke kubuye kungene kubona as long as belandela iNkosi uJesu lokho kwabenza ukuthi bazibone bempofu belangazelela ukuthi lento ebeyisehlele ekuqaleni singakahlangani neNkosi uJesu ayingasiphindi lokhu yakufa ngoba phela ukugula kungukufa lokhu yakufa kusihlasele kwasingena ingakafika iNkosi uJesu empilweni zethu akungasiphindi andiyodwa into ezosenza ukuthi kungasiphindi ukuthi simlandele ukuthi sihambe naye sibe mpofu noma ephi lapha yakhona masimlandele ngoba inkinga yethu ukuthi sihluphekile inkinga yethu siyazi ukuthi ukuphila kutholakala kuNkosi
uMaria obizwa ukuthi uMagdalena okwakuphume kuye emadimoni ayisikhombisa naye wayelapho. Ayiphumile cishe naye wayewazi ukuthi mina benginedimoni lokuthi laphuma. Ngaba nedimoni lokuthi laphuma. Ngaba nedimoni lokuthi laphuma. Ngaba nedimoni lokuthi lapho alingabe lisaphuma. Alingabe lisangena. Indlela yokuthi lingabe kusangena ukuthi lingabe lisangena ukuthi angihambe neNkosi uJesu. uMaria Magdalena lo mozobheka ake sithi ubheka nje kancane nje kuthiwa lapha kulokho kuverse 1 isahloko 20 ngosuku lokuqala lweviki uMaria Magdalena wafika ethuneni ekseni kusemnyama wabona itshe lisuswe ethuneni. Khona wayesegijima waya kuSimoni Petru nakulo mfundi omunye uJesu amthandayo wathi kubo bayisusile iNkosi ethuneni asazi lapho beyibeke khona. Sithola la uMaria yena yedwa uvuka ekseni kuselvivi ngesonto kungakakhanyi nokukhanyela. Uyavuka uyethuneni lapho kade iNkosi uJesu imbelwe khona. Uyobheka leNkosi uJesu esizwe lapha ngokukalokhu ukuthi ubeyilandela. Ube ngomunye ebeyilandela sithola ukuthi abanye kukhishwe imoya baphulukiswe ifeni kodwa kuyena ugcizelela ngokuthi kuze kwakhishwa amadimoni awu7. Laba abanye abaphulukiswe komoya naseyifeni asibatholi bona begijima ngobumnyama beyethuneni leNkosi uJesu. Kodwa lo ngoba uyazi ukuthi wenzelwe okukhulu iNkosi uJesu. Amen. Useyithanda kakhulu iNkosi uJesu ngiyacabanga ukuthi ube novalo lokuthi ngaphandle kweNkosi uJesu empilweni yami lamadimoni ngabe yaphinda buyele kimi. I-experience abenayo yamadimoni akayifisi ukuthi iphinde nashwe. Wayemfuna ngisho noma sekuthusethunini. Wayemfuna ngisho ithemba lingekho. Ungaya yini wena uyofuna iNkosi uJesu uzwile ukuthi isethunini. Wazi kahle ukuthi lo muntu ufile ukukholwa bekungekho kuyena ngaleso sikhathi bekungembulelekile ukuthi iNkosi uJesu isazovuka. Uyalifuna nje leNkosi ukuthi ngiyacabanga ukuthi ubecabanga ukuthi noma ngaba kuthiwa ifileke mangihleze eduze kwawo nje lamadimoni ngiyasondelekile. Lapho nje kungenzeka nje okunegama nje leNkosi uJesu ngigijimela lapho. Lapho nje engigcine ngikhona ngibone khona iNkosi uJesu ngigijimela lapho. Ngifuna ukubona ngisangayithola yini leNkosi. Wahamba ngomnyama. Hayo Petru noJohane basala lapho nabanye abafundi. Wahamba nje lo wesifazane yedwa. Akacelanga nomunye umuntu ozomphelezela. Ubengasesabi lutho ngoba into ebeyesaba yilamadimoni nokufa. Nenye into bengayisaba esathi akangaphinde lamadimoni abuyele kimi. Mntwana kaNkulunkulu. Sikhona yini sona sikuhlulayo. Awenze njengalo Maria Magdalena. Ukuthi lento lena bisingihlule kangaka ayingaphindi ngilandele phela. Andiyodwa indlela yokuthi yena nginqobe ukuthi ngihlale eNkosini uJesu. Ithi iNkosi ihlalane kimi nami ngizohlala kimi. Uthi uma nihlala kimi John 15 verse 7. Uma nihlala kimi namazwi ami ehlala kimi niyocela noma yini niyithandayo. Ngobani? Ngoba nihlala kimi. Wenzani uMaria Magdalena? Ufuna ukuhlala kuJesu. Ugijimela kuJesu. Ngoba umpofu. Inkinga yakhe yilobu uphofu lo. Ugijinyiswa ubumpofu, akagijinyiswa ezinye izinto. uMaria Magdalena ngiyacabanga ukuthi ube nemali eningi esigwili. Ngoba uyena uMaria Magdalena. Lo owathatha amafutha abizayo kwaze kwakhala uJuda Iscariot bathi la mafutha bengadayiswa kutholakala imali eningi kuthengiswa lapha kunikelwa kwabampofu. Lokho uMaria Magdalena ukwenza sekuzobethelwa iNkosi uJesu uyamgcoba ukuze ilokhuza angaboni ukubola njengoba kusho incwadi yamakulu. Wathola wabamba imfihlakalo ikushuthi ubemfuna ngalendlela uMaria Magdalena iNkosi uJesu engakafi nokufa iNkosi uJesu. Wazi wambuleleka ukuthi ukuze angaboni ukubola angimgcobe ngalamafutha. Ngobani ubemfuna lamafutha ngoba kuthiwa ayibiza. Uma wayempofu phela emzimbeni angikhothi wayezokhona ukwathenga la mafutha. Yikho ngithi ngicabanga ukuthi wayesigwili. Esigwili emzimbeni kodwa emoyeni empofu. Ngoba ukuba nemali nokungabi namali
akusisindawo. Ukuba mpofu nje ungabi nalutho emzimbeni akukusi ezulwini. Futhi nokuba isigwili emzimbeni akukusi ezulwini. Esinye isibonelo somuntu oyempofu ungakaqhubeki nendaba. uAbraham ngendlela ebecebe ngayo kwaze kwadinga ukuthi makahlukane noLothi. Ngoba impahla yakhe neyikaLothi beseyiningi kakhulu sixabana belusi babo. Kodwa kuthe ngolunye usuku ehlezi bona amadoda amathathu. La madoda amathathu wathi inkosi yami makhosi wozani la. Wabageza inyawo wabenzela ukudla wababuka njengamakhosi. Wathi uma ngifumene umusa emehlweni enu ngenani endlini yami. Ngobani ubelangazelele ukungcwele empofu noma benazi izinto kodwa ubempofu emoyeni. Ube isigwili kodwa futhi walokhuza wafuna uNkulunkulu. Uma ubheka futhi indaba lokhuza uMateyu 19 insizwe enothileyo iyafika ithi Nkosi uma ngifuna umbuso wezulu ngenze njani? Ithi Nkosi hayi thengisa ingaqala lapha ithi ena iminyaka eyishumi. Ithi lensizwe hayi lokhu ngikwenzile kwasebunganeni bami kwasebuntwaneni bami. Ithi Nkosi ke thengisa ngakho konke nakho ungilandele uzube igugu ezulwini. Hayi anyokubala insizwe. Hayi ayivumanga lokho. Okuwukuthi nomuntu oyisigwili akumfake ezulwini ngoba inkosi yazi yathi kulula ukuthi ikameli lingene emgotsheni enaliti kunoma umuntu ocebileyo angene embusweni wezulu. Into ebalulekile ukuba mpofu emoyeni, hayi ukuba mpofu emzimbeni. Akukusiza ukuba mpofu emzimbeni. Into ekusiza ngoba baningi abantu abazesihogweni abampofu. Baningi abantu abangakholwa abampofu kodwa futhi bazoyesihogweni. Kusho ukuthi ukuba mpofu nje emzimbeni akukusiza ukuba mpofu emoyeni. uMaria Magdalena akusiyena omunye wabantu owabizwa njengabafundi noma njengabapostoli benkosi uJesu. Waphenduka ngendlela aphenduka ngayo kodwa abanye abapostoli babizwa inkosi uJesu. uMaria kodwa sithola kuyena ngoba uthethelele kakhulu, uthanda kakhulu ogijimisa ukuthi ayabona inkosi uJesu ukuthi ikuphi ikhamba kanjani. Ngiyasola futhi ukuthi ngenze ukuthi wayephethe amafutha ngaleso sikhathi ukuthi umzimba wenkosi ungabuli lapho. Mayifika uthola itshelginqi. Akabange sabheka ukuthi kwenzakalani mayibona itshelginqiwe wabuyela emuva wawubiza uPetru noJohane. Ngithi izwi lana lithi uPetru nomunye umfundi inkosi eyayimthanda kakhulu kodwa ngobheka lapha esahloko 21 uzothola ukuthi lo mfundi omunye inkosi eyayimthanda kakhulu uJohane. Bagijima manje bayithuneni labafundi bobabili. uJohane wamdlula uPetru wafike wahamba ethuneni. Wabona ingubo yelineni ethuneni. uPetru walandela ngemuva wafike wangena ngaphakathi emgodini. Wafike wabona ingubo lineni neduku. uMaria number 1 Magdalena uyafika akaboni ingubo ubona nje itshelginqiwe ubuyele emuva. Ubiza uPetru noJohane. Bayafika nomunye uJohane ugijima kuqala ufika uyama khona kuncane kubonana. Ubonani ingubo elineni. uPetru uyangena emgodini. Ubonani ubona ingubo elineni neduku. uJohane useyangena naye emgodini. Ubese akubone konke lokho uJohane bese yakholwa. Bobabili labafundi baphume babuyele ekhaya. Ngobani? Bekungasukile vele kubona ukuthi bawufuna inkosi uJesu. Bebebizwe umuntu. Bekungasukanga ngaphakathi kubona. Wena ukuzube la ufike kanjani? Kusuka kuwena noma kusuka kumuntu noma ingoba uhlonipha umuntu othize. Noma kunento eqhubhayo ngaphakathi ukuthi uyofuna inkosi uJesu. Noma mhlambe ngoba ufuna izibusiso noma into ethize inkosi uJesu angazi. Kodwa yini eqhubhayo ukuzofuna inkosi uJesu? uMaria wasala. Babuyele emuva emakhaya lisho kanjalo iBhayibheli wasala uMaria. Mayisala uMaria akangena ethuneni.
into ayenzayo yadazuluka ke manje yakhala ngoba nalabantu kade bethembile akasizakalanga nabo ngoba akusiza ukuthemba umfundisi wakho kudinga ukukhala kuNkulunkulu ufunda ukukhala kuNkulunkulu wabona hayi manje abantu bethembile abasangisizayo wakhala kuNkulunkulu ngoba ini umpofu emoyeni ubuphofu buka Petru noJohane bekungafani nokukaMaria usho ukuthi nokuba mpofu kwethu akufani khona omunye umpofu kakhulu kunomunye ngisho kunamba komhlaba nje empilweni omunye umpofu kunomunye umuntu ubuphofu babantu akufani nabo kulikamoya akufani kodwa ubusisiwe mpofu emoyeni amen isibusiso silelela ukuthi wena umpofu yini emoyeni wakhala uMaria mayikhala uMaria mayibheke emgodini ubona ingelo sezimbili zithi wesifazane okhalelayo uthi hayi inkosi yami bayithathile ngazi bayibekephi ile nto ayikhalelayo ukuthi inkosi yakhe akayazi ukuthi bayibekephi mntwana kaNkulunkulu ugcine nini ukuzwa iphimbo likaNkulunkulu ubone inkosi yakhe isempilweni yakho kuyakuhlupha yini lokho ukuthi inkosi yakho isakhuluma nawe kuyakuhlupha yini lokho ukuthi ulale nje ukhululeke kufike kwaba uLwesihlanu uMaria wayibona inkosi ibethele kwaba umgqibelo walala kwasangesonto kusabekezeleka kusala wena uyakwazi nje ukulala nje ungazwanga ukuthi uNkulunkulu uthini kuwena ungazwanga ubudlelwane noNkulunkulu nje ulale nje impela kube mnandi ulala kodwa uMaria kwenzakalanga kanjalo ngosuku lwesithathu wayikhona komhluko wathi sekusuku lwesithathu manje inkosi yami ngiyibone ngigcine ngoLwesihlanu sekusuku ayikhona ngikwazi ngisayifu wabona ingelo sezimbili lezi ingelo sezimbili uPetru ungenile emgodini akazibonanga uJohane ungenile emgodini akazibonanga uMaria akangenanga emgodini kodwa uzibonile lezinto hayi ukuthi ugcine ngokuzibona kodwa zakhuluma kuyena naye waphinde wakhuluma kuzona ingelosi ukubampofu ke lokho emoyeni ukuthi ubona izinto ezingeke zibone ngisho na umfundisi wakho ubona izinto ezingeke zibone na umuntu obiziwe oze enkosini uJesu ngokubizwa wena ngoba umpofu uyamfuna ngalendlela uJesu khona into ezoyibona abanye abantu abangeke bazibone kukhona izinto ozozizwa abanye abantu abangeke bazizwe noma bezizwa sebeyozizwa ngawe kodwa wena uzokuzizwe directly enkosini uthema iphenduka emuva ubona umuntu wayicabanga ukuthi mhlawumbe uyena othathile inkosi wathi hayibo noma mayibona umuntu emva kwakhe uthi ufunani ukhalelayo uthi hawu Nkosi noma hawu ngabe wena yini omthathile ngicela ungitshele ukuthi umbekephi akambuzi legama ukuthi ubani uthi nje mama wena mina into engiyifunayo angifune wena nje ngipha directions ukuthi umbekephi amen mina nje ngifuna inkosi uJesu yilokho nje ngikufuna inkosi ngoba kwakuyinkosi uJesu leyo yathi Maria hayi thema kubizwa igama lakhe weza ukuthi hayi ukukhuluma kwenkosi ke ngoba ithi inkosi uJesu izimvu zakhe ziyalizwa iphimbo lakhe thema sekubizwa igama lakhe walizwa ngoba igama lakhe ngiyakholwa ukuthi lilotshiwe ezulwini malilotshiwe ezulwini mase libizwa ngumnikazi wezulu walizwa igama lakhe izinto liniculo nxa libizwa amagama amangcwele abangayikhona enye labizwa igama likaMaria libizwa nje igama likaMaria ngoba ini ulanda inkosi uzofuna inkosi lizobizwa igama lakho nawe uma umpofu emoyeni ulandela inkosi lizobizwa nawe igama lakho uMaria wathi Raboni esesazi ukuthi ukhuluma nenkosi wathi mfundisi Raboni yathi inkosi ungangithinti ngoba angikakayi kubaba wena into kumele uyenze manje hamba uyotshela abafundi bakho ukuthi ngivukile oPetru bafikile la noJohane bafikile la kodwa umbiko seze bazowuthola ngalo obempofu kakhulu emoyeni
nawe uyozulinde ukuthi imbiko uyithole ngalo mpofu kakhulu emoyeni kanti mhlawumbe nawe inkosi likumisela ukuthi uthole imbiko directly kuyona ungezwa umbiko kuyi second hand ngoba kuyingozi ukuthola umbiko kuyi second hand. uEva udukiswa inyoka nje umbiko wawuthola uyi second hand. Kufanele ube mpofu ngendlela yokuthi umbiko uthole first hand enkosini. Ungawuthola usuyisekile. Ungawutholi usungaqala manje ungabazi uthuzwe kahle kodwa lo. Ngoba manje inyoka yamngabazisi. Yathi ngempela ushilo yini uNkulunkulu angitheni ukuthola kuyi second hand. Kulula ukuthi angabazi. Nawe kulula ukuthi sitha sekungabazisi ngoba lo mbiko uzothola usuyi second hand. Kanti kudinga ukuthi uthole lo mbiko uyi first hand. Ukuze ungangabazi. Ukuze nenyoka ingabi namandla okusondela kuwe izokulinga ngalento ngoba iyazi kahle ukuthi lo mbiko uthole uyi first hand lokho kukunikeza iprotection esitheni and lokho kuzosiza ngokuthi wenze njengoMaria ukuthi ulambele inkosi uyifune ngithe eqaleni ukulamba noma ukuba mpofu kuyakususa lapho kade ukhona. Ngithe uAbraham kwamsusa lapho ayikhona. uJakobe nenzalo yakhe kwamsusa lapho khona kwamfaka eGibhithe. Yini leyo kuba mpofu. uMaria kwamsusa ebuthongweni bakhe. Kwamsusa lapho kade ekhona. Kwamsa kuphi ethuneni. Uyofuna nje. Ukuba mpofu lokhu kuya ngokuthi uphikelela kangakanani. Ngoba eqaleni wafika akabonanga ngisho indwangu. Ngoba ubengakajuli kangako ekuphofini bakhe. uPetru noJohane bajulanga njengoMaria. Kwaba nezinto abangayibonanga. Kusho ukuthi ngithandazile izolo. Mhlawumbe ngaze ngakhuluma ngezilimi emthandazweni wami akungisizi lokho. Nakusasa kusamele ngibe njalo ngoba ngithe umuntu ompofu usuku nosuku uyihlupha ngokuthi ngizudlana ngizophila kanjani. Yini engizoyenza ukuze ngiphile? Ukuthi uNkulunkulu ngisebenzisile namhlanje. Angingathembeli ikusasa ukuthi ngisayileyo nto kodwa kufanele ngilambele uNkulunkulu ukuze aphinde aqhubeke ngisebenzise. Athi umpostoli uPaul incwadi yabaseFilipi ngicabanga ukuthi 1 verse 13 noma 3 verse 13 ngisakhumbule kahle. Ukuthi nami bazalwa naye ukuthi sengikubambile. Yabona ke mayenzazi ukuthi akakubambile. Kusho ukuthi uyayifuna lento yabona angayibambi lento. Kodwa lo muntu usetshenzisiwe waziwa ngene ezulwini lesithathu. Wabona imangaliso kodwa uthaka ngakayibambi. Kusho ngamanye amazwi umpofu naye emoyeni usamfuna lo Nkulunkulu. Kodwa uNkulunkulu uyamsebenzisa njalo. Kusho ukuthi njengoba ngisho ukuthi uNkulunkulu noma ngangisebenzisa namhlanje. Ukungisebenzisa kwakhe namhlanje engisebenzisa akusho ukuthi kusasa ngiright. Ngoba ngizobulawa indlela yangokomoya indlela yangokomoya yahlupha ngoba isebenza ngaphakathi. Ngingazibona ngiphile emsebenzini kanti indlela esingiqedile ngaphakathi kamoya. Uthi hayi ngoba sengibambe engikwenzayo uthi ukugodwa. Ukuthi ngikhohlwe ngokungasemuva. Ngizelulele okungaphambili. Ngamanye amazwi ngiyakhohlwa ukuthi uNkulunkulu wenzeni eqaleni ngami. Mina ngimpofu nje ukuthi yini ofuna ukuyenza namhlanje ngami uNkulunkulu. Kumele yilona lo mzalwane abe nalo mbuzo ukuthi namhlanje yini ofuna ukuyenza ngami. Ngisho noma ngabe uthi useyenzile leyo nto manje uNkulunkulu. Emva kwalokho futhi angizibuza ukuthi emva kwalokho njengoba ususebenzile yini futhi ofuna ukuyenza ngami. Noma uzokoneliseka. Hayi. uNkulunkulu senzile imanga ngami. Sekuphulukusiwa abantu abagulayo. Ngiyacabanga ukuthi uJudas Iscariot mhlawumbe nawo abanele unkinga. Ukuthi uNkulunkulu esesebenzisile ngaye kwaphela ukwampofu emoyeni. Wahlala wanethezeke engasondeli uNkulunkulu okhuleka uNkulunkulu. Kwaze lokho kwenza ukuthi bathi behlezi nabafundi aphume yena ayezithemba izinkosi. Ngobani ubengekho mpofu ubesanelisekile ukuhlala nenkosi uJesu. Ngicabanga ukuthi mhlawumbe ubesakhumbula ukuthi hey uNkulunkulu ngengamenzela ukuthi nokuthi khohlwa yena. Khohlwa ukungasemuva. Khohlwa ukuthi uNkulunkulu wenzeni ngawe. Khohlwa ukuthi uNkulunkulu umenzeleni. Kuphela ukuthi
yini okuyintando kaNkulunkulu, ngoba akusona sodwa isinto esimphilisayo umuntu uphila nangawo wonke amazwi aphuma emlonyeni kaJehova. Ngakho kumele ngilambele lamazwi aphuma emlonyeni kaJehova. uJesu Kristu uyiNkosi. Ngicela ugogo Prinsile asikhuleke. Siyabonga uNkulunkulu wethu, siyabonga mdala wensuku, siyabonga soninanile, siyabonga dala waphakade osipha khona namhlanje Nkosi okuyizwi lakho ngeyingcwele esihamba ngale debe evinkulu lamandla, ngoba izwi lakho liyasho uNkulunkulu wethu lithi umuntu angephili ngesikwa sodwa kodwa ngezwi siyaphila uzophila. Sicela ukuphila ngezwi Nkosi enamandla, silizwe Nkosi siphile silenze Nkosi kathi ngokulizwa nje kuphela kodwa siphile silenze Nkosi libe isibuze libe isipani endleleni asihamba khona lokukhanya Nkosi emabeni zethu nengcwele silonde Nkosi ezinhlizweni zethu singoni kweNkosi leyo ngoba izwi lakho Nkosi linamandla Nkosi abonakala siphila nesedala semibhaloni. Siyacela ke uNkulunkulu nasekuseni maliwenze umsebenzi izwi lapha ezinhlizweni zethu isiphile bonke ububi baba iphathwe inhliziyo zethu Nkosi nomusa uphile lona Nkosi libe isikwa emhlene imihla nengcwele. Siyabonga uNkulunkulu wethu, siyabonga mdala wensuku, siyabonga soninanini baba nabantwana bakho. Singene Nkosi ethempeleni lakho Nkosi phakele indawo Nkosi eGiyani Primary School uNkulunkulu simemuko bakho mihla namalanga Nkosi namandla uthengeleni kwethu phakele isikolo mengcwele kubonakale Nkosi ibusiso Nkosi kubonakale ukho bakho bafanele uJesu usisa ke Nkosi leyo omunye nomunye ngwelile Nkosi endlini yakho eze kuqobo lakho mengcwele. Sibonga bonke osenzele kona sazokwenzela bona Nkosi edeni inkulunkulu. Sikuneza udumo lonke nenkazi kulo yonke sithi uJesu Kristu inkosi. Amen. Sibonga kakhulu bazalwane. Ngizocela nje sisho iculo